radio that makes you happy. Intezo. Ngifisa ukusho-ke lokhu ukuthi lo mklomelo ozotholakala lapha 100,000 ngiyafisa noma kuyisifiso sami ukuthi uma lo mklomelo utholakala ngifisa ukuthi nina njengeyinduna ngokusebenzisana noRank ningihlonzele leyo mizi yabantu uthola ukuthi ayimile kahle lo 100,000 leyo mizi ngifisa manje ihlonza ibe u20 uthola ukuthi ngempela ikati laleziko lokho kwangempela sibe neqiniso lokwangampela ukuthi ikati laleziko lokho ngempela leyo mizi ngifisa ukuthi ngidivide umuzi ngamunye siunikeze u5,000 bese ngihamba nani yonke lemizi lezo nduna zangalapho nengakwazi ukusondela sigqoka ublue sonke sihambe sinikelela lemizi sinikeze labo 5,000 ixoshi kade ezini ngento esiyiwinele yona thina sinikelela imindeni leyo entulayo neswele lokuba ngempela inekelwa yithina ama-Blue Nation thina ama-Blue Nation sinekelela imindeni eswele imindeni ezaba u20